nami. Wafika ngisusa for iplan nami. Waheka i-distrocate yami, i-distrocate. Sibolela yena manje. La hola khona ayiholeli yena but kunemali bezama ukuyikhipha. Wahluleka. Waheka nabamguba hada ngakhuthuza. Kodwa ngidlala zamthola and into enkinga ngaye lapha ku WhatsApp akubhala ukuthi uphathe ushona semzini noNjabulo langa and ngiyakwazi ukuthi abakwazi lokho laba abafowethu. Uthi uphathe uNjabulo langa nobani? Noshona semzini. Hawu. Ngeke imali zeziceleni. noNjabulo langa lona uMazenga. Lo muntu ngolisa igama lami. noNjabulo langa na uMazenga. Wafike seswilile nge-email. Seswilile. Othanabe. Mana aqala nabisa mfethu nami ngicela ungilungisele yami mfethu bafowethu sinana indoda heka abacule sebabulele nangikhuthuza ngibophethe amaphepha akhe njengamanje waheka nangu avele nangu lokujidela uyibiza ngobani yena ibiza uNjabu kodwa iBlack Africa company yakhe into zami zikuyi ngoba umgube la omhekile nayi disoki uSimba SK bayazi yona basizayo ke njengamanje ama-email abuya amanye okunye kusephezulu kwakho hayi le ndoda le kuthiwa niqaphele kakhulu nje la ayisakhulumi ngisho ukuthi ngahamba udumezweni musiwe naye bani ufike waheka njengoba ibhaliwe ufike washintsha ilokhunja yami i-email yami wafake yakhe kanje yes bezama ukuyikhipha bengayikhipha ezinto imali besizama ukuyikhipha but bengakafiki kuyena alaye sebenza kanzima sibeke imali sifuna ukuyowakha amakhaya kithi umfowethu ndoda ukwayorophelana kwacula ayisakhuluma phole ndoda uyazi umuntu ngizalona ngishaya ividiyo ungenalaye mfowethu azi ngithi kunyaka idislocate ngoba ngifuna ukuyowakhela ugogo wami yabo umuntu usikula nje ekhaya ehlwephu kodwa yonke into ibhekene so le mali ingayithi so mangayithi imali yakhona ngifuna ukuyokwakhela ugogo indle ekhaya ngifuna ukwakhela ugogo indle ekhaya ugogo uma ngifika ekhaya ngoDisemba ngimtshela ukuthi imali lebe ngithi ngizokwakhela ngayo cishe yalimala ngiyezo nangu isigaba likhube eGoli lesi Mtheko mayifika kini uyibiza ngobani akaze fike emakhaya cha ngisho la emculweni uthi uba igama kanti uJabulani kodwa la kubhalwe ubani uDumezweni indoda yini uba ikhelana abaculi ngempela akasafuna ukukhuluma nawe kunje masuba nje uganga bo nayi le ndoda nako wanibona lamaphepha onke lawo ufakazi lawo sekuphethe nangu SK yabo sesiqedile ngokushintsha ama details wakhe sesiphumile sesoshintsha manje ibheke ke leli besefakela ingene kuyena ayisigebengu usafaka nebheke nakimoyenza le umuntu lona imali yakho kwaba mzukuzuku ngaze ngasezomajimesi nakhona ngenkanzi ngimdonsa ngenkani ngafika ngathi lungisa konke le siyalungiswa uyena uye athatha ifoni elungisa umajimesi amthethe ngena kade kimenze ngasuthi hayi yena akazi ukuthi ayikho into angayenza nasokuzo bezama ukuthatha imali yami ukuthi andibhlungu lento webhuti ngoba akusathengiswa ama-CD njengadala so iyona ndlela abantu abasisapota ngayo so abafoti babezidala la ko-YouTube nani shuthi onke amandla abo kungakhuluma wami onke amandla abo lo muntu uthatha amandla abalandeli bethu Sithi kungenza ukuthi akuyena ukukhuthuza noma bomgube kuphela akuyena vele angenze ngoba nje ukuthi TV ayishaye ivideo ukuthi abantu bebone ngoba bakulandela futhi kakhulu abantu bomasikandi ebona ukuthi uziqela liningi ibandla kumasikandi lingafundile yabona hayi ngoba singafundile izinto eziningi sikhane sisazazi uyabona but ke ngicela ukuthi advantage yaloko yena ukuthi usuwangale kulamanye amagenda uzohlukumeza uthi uphethe uNjabulo noNjabulo shuthi uskema ngabantu uthi uphethe ushuna semzini ibhale kanjalo ibhale company yakhe la ku WhatsApp wakubhale kanjalo nangambuzo uma ngifuna ushuna semzini ukuthi ubhalelana abantu engabaphethe khona noJabulo noNjabulo lathi umphethe uyabona umphethe uNjabulo manje wayembhala ukuthi icompany yakhe ukuthi umphethe noshuna semzini
Angibuza. Ngathi uyabona ukuthi ungena ezindlini ngombuzo. Angithi uyabona ufaka mina Ngani enkingeni. ngihambe nani sisambe nawe. Uzosiza wena. Uzobasiza bafowethu wena kanti uzobangena. Bese sibhekana noba umgube thina lapho uthi uba umgube akazi lutho. Ndoda sisenkingeni phela. Ukhona nomculo wakhipha imali yakhe. Khuluma ugeza igama lakho Hayi manje. lapha ukuthi ngigide ngisiza bene. Mana why ufaka ama-bank Usiza kanjani? Usiza kanjani? Usiza why kanjani? ufaka ama-banking details akho? Usiza kanjani? Uthi yasiza. Wakhiphela ama-banking details akho uthi uzokhokha. Nawa, Laba wakhi, bomgube ufaka nabo. wakhe. Mawuthi wena Usiza lo. azangi awasente lo music. Mawuqeda lapho ngifuna u-3,000. Mano wena ulento uyenza for fun ungafuna imali. Hayi nokubona imali. Angisi? Nanginiki imali. Phela ngangikunika ngoba ngisitshela umfowethu mina. Wena ufake into zakho zonke la ufana strap sakho ushintsha yonke into la iphone yami. Nestrati wonke. Hawu, kanti awudlali. Cabanga mina kuthi mina lo muntu lona wangidrawela imali lapha kwi-distro kit. Ngamuphi imali labo ngisitshela naye umfowethu. Masa kumele adrawele wakhipha i-akhawunti yami afake yakhe ngisawazi ukuthola imali. Sekumele ingene kuyo imali yami. Mana somkhutho waphela sewuwena ukhuthuza ke manje. Eso somkhutho. Wena ushintshe ngisho wena umgwaqo. Bani straight imvila ukuthi street sakho. Ngichabela abantu bakhe. Why but Inkinga shala inkinga. ulugoloza. Ya uzokusiza usini la seswana.